Why did I go live? Eh? Okay, sharp. Nami yatsa. Sharp. Eh? Ukhuluma nobani? Yebo. Eh? Ukhuluma nobani yabo ngiyakuthanda? Angikangisi. Azayibona ukhululeka. Ngiyacela bandla yazini, ngiyayidinga le mali yethu. Abazalwane manifika noma ngifuna ngenze le content ne. Mabefika. Okay ma. Vala And umnyango. then ngapha 8 ngicela sivukeni. Siyaklina thobile lamajazi le ayi2. Angase silindele ngimana ulipha. Tash uyawa lula nje bese wagoqa. Mama inyamezelo phela. Ikhona iphisi engalisele. Ma ubuza inyama ekseni kanje. Umdoko khona no. Yo. Umdoko Amagwinya. Umbali ubuza amagwinya ngathi unemali. Ngicela uvale umnyango. Vala umnyango. Dule mang family yakha. Kinazi. Kinali Tobile. Hello, beautiful. The network is what? Tago watrat. Why manje wangama-accept la? Kinazi. Nami ngifolloweni nje ngama live. Ngicela ubalete litoshe yakho. Ifoni lethu phone Ifoni yakho. ungaboni. Ngifuna Kusile abozinze ukhanya. ayikhanyi letoshi. Iyakhanya mara. Umama yena le phone mara uyenzeni? Iwini. Wangayibuyisela ngane stolo. Mbali uthi unemali yamagwinya sisa. Ngani ngamabele? Ngispoil umuntu kayi1. Ngiyahamba kusasa. Wayiqokusele. Yena lo uveza Hey boo. uveza kumoya uthobile. Ngifuna calculator la. Ucalculate Amagwinya umbali phela umuntu omdala. oh ngicalculate imali yamagwinya. Sanibonani guys. Hi guys. Thank you Mbali. Umbali ungisendele ama roses. Cha usendele mina ngoba ubone mina. Ngiyabonga Mbali yazi. Mwah. Love you loads. Love you Mbali. Mambaliza. Mbali ujena. Yazi siyabonga Indi. Hi Kagiso. Gawelo. Hello Gawu. Siyaphila. Asiyabonga Sendo. Hello. Nami ningifollow nguThobile Dlani. Uzudla khona. Hey guys. Yabo ayingeke nginabaya abantu lana awu bayayipromote. Guys, that is siyayenza siyayipusha le passion. That is bahle. Siyabonga.
Sabonga Senzo. Hello Ntwentle. Oh Ntwex. Ntwentle mina. Hi guys. Hi. Hello guys. Alovala umnyango. Abazali sinabo. Parents gift. Batsadi. Gift. Oh, shame. Baby. Hi ladies. Uncle Waffles. Uncle 16 wena. Omphili. Hi. Pastor 929. Akusupasta lo. Upasta nyayaza account yakhe. Yatshela nje vele pastor lethu la. Awufeatureise tali. Ukwazi ukucula. Tali. Uzoba nama Grammy Awards. Abone nje. Ukhuluma nobani? Sifathini? You cute. Anyazi mina. Thank you Fifi. Wandla. Ay. Uzinzi, hi Ntate J. Papa J. Yo. Papa J. Oh. Anithenga mina ngathi ngizodla umdoko. Angifuna amagwiyazi. Mina ngifuna umdoko mina. I don't want them dog. Oh guys. Oh, mudimo. Manje wena izayonisha kanjani na? Manje mina ngelelo kangivelanga ngana. Cindy. Guys. Oh, okay. I'm transit. Ni timata ri king. Tava tsa rona. Ni ki ikotolla. Le ba diphatlo ba dilati. Wow, you look Ngiyabonga Capricorn. Timo. Cha, sabona. Wekhala elenja nkosazana. Oh. Aisha, Lucille, you look so beautiful. Thank you. Thank you. Mongezi. Manje mina ngisavela izinto zakho. You look so happy. Phela uyangibona ngicine kudala. Ukwazi la. Abathi you look so happy. Oh, ish. Number, bafuna number yakho tu. Phana. 066 416 8524. Ngiyathola ke inkondlo zokuxhumana. Cela beke isilendo. Ku TikTok ngoThobile Dla 19 @Thobile Dla 19. Lapho isinqa But ntombazana. okay, bongeza okay. Ngithi Lapho isinqa. hey Zizi my crush awoshe imisono lesi. Tsathi 07627337. Fifi my dear. Aw. Yebo Fifi yebo. Cha sihlala Can you dance for me? Sound. Amalesh. Ngicela usebe ukulalela bona ngiyafuna amaleshi. Uyalala mama? Sizoya sofuna. It's for gym. Angisho sizoya Ninyawo, ngithatha isikhathi. akusukude mall mbali. Amaruna niyashaya manje. Manje kuye nomuntu. Thobile ID yakho. Ngifake ngifake la izolo songibuye ngoba bengibuye esikoleni. Bekayifaka amabeleni. Ngibuye yobhala. Hi girl. Hello. Ngilahla student card futhi sithi ningangimangaleli beyibuza ba ID. Ay bad. Ay Morning figure. Hey y'all. Da maqondana wami kanti fihle phi kanti. Awufunde lapha ngibona. Hi.
The one next to you can dance. Sure, I saved her videos of dancing. She's my tutor for dancing. Oh, Pedihan. Ke go rata Mal Saldown, Salhamans Kraal. Wemaqondan okushuthi nyofang hleli ngeda maqondana wami kanti ufihle phi kanti. Ay! Are you my Z sister? Yes. Kala ningculele ezika Nkeshemba phela. Awuboni ngithi ithini ingoma yakhe eyi-1 uNkeshemba? Umonati kadance son. Thank you baby. Yazi ingoma le meqala? Mara nani nikusikhalisela umaskande ngiboni. Ngibone manje ngizame kanjani. Uthathwe bonke abangani bami manje. Ngixolele mntanami. Bathathwe bonke abangani bami. Ay, ngizisa dance ekuseni kanje. Ukusho ukuthi mina ngikudele ekhaya. Yakhala impela. Ngikudele ekhaya. Ozo. Uma ngahluleka mawahluleka lana mama nyawulahluleka. Ngahluleka lana mama nyawulahluleka. Ngahluleka lana mama nyawulahluleka. Mama nyawulahluleka. Ay, ukwa. Hey, wemaqondan oshuthi nyofang hleli ngedwa maqondana wami kanti ufihle phi kanti. I have veins, guy. Wemaqondan oshuthi nyofang hleli ngedwa maqondana wami kanti ufihle phi kanti. Wemaqondan oshuthi nyofang hleli ngedwa maqondana wami ngabuhle. All I know is ow. Uyayithina. Uyangibora. Fana ngizokhala mase susadam. Abo mase uma ngahluleka mawahluleka lana mama nyawulahluleka. Uma ngahluleka wemaqondan oshuthi nyofang hleli ngedwa maqondana wami kanti ufihle phi. Kurisay, ini kurisay. Kuribo. Oshuthi nyofang hleli ngedwa maqondana wami kanti ufihle phi kanti. Wemaqondan oshuthi nyofang hleli ngedwa maqondana wami. Oh, strawberry. Oh, stranger. Yo, ngiyabonga. Thank you so much. Okisini. Phala. Udansa kamnandi. Zinzi of flowers. Bayat. Stranger, yebo, stranger. Kate uthini? Ningfollow phela nami uthobile lapha yathi. Thobile za 19. Kuribo. Zokuthini magana. Yo, Ashem uyislima yo. Ile ngomkhala.
Thobile. Ngiyadansa ngiyagida mfana kwenza konke ngiyaqula khululeka. Noma singahlukana namhlanje daliwa esizeni yami uyophezulu endawo yakho. Isho kanjalo ngithi sesona. Who's you my language? We are language. Siyabonga nathi siyakuthanda sithulele. Yethe kanti wena nelisiwe nkosiyami uzibonela uzila. Ngiyadlala services. Ngiyakutshela. Funda la kuphela the third. Ukuthi lo my bed and not to say ngithanda sonke secret. Awuthemba. Themba noma ngingakwazi. Kodwa bengifunda nawe. Cabanga. Hello Tobi, sawubona. Hawu stranger Uza. Isakhamuzi wakhile enhlizweni yami. It's me my Kuribo. Kuri ai. Kurise. Kuribo. Mina slaba language ya how. Uyayifuna? Wayilaba. Ubo. Yana aya kwini. Datala. Yana aya kwini. Aw stranger. Kule siyazenzela nje nkosama bese daliwa enhlizweni nilaba wena pause khehla kaphoze phela manje sesigazele ibovu ngeke so sesikhulumeni ukuthi singazazi kumilakho athi mjayiveni no uzi. Thabile cala. Esijayivela lapho sibona. Wey! Zonezela yini? Science Science dance. Ngonjayiveni uzobona TikTok kazinzi ne. Bese ngiyangifollow bazongitheka bese nangimolo bomama bani. Hello Stan. Ushona Stan. Thimen lo umon Benefit Impact. Busmuzi shares. Koskuluka mali mantombazana na. Wena uyayazi position yami ngakutshela mos ukuthi ngidlala iposition ba. Awusuyamhlaza manje. Baxolele. Athi ucela ukushada wo shame. Drive lapho drive so ade ibujive so drive lapha ngibona drive ngokubhana ngibona ukuthi yakhona yini ujive siyamzisa next time ngicela ubona ujive ngifuna no why awo shame manje ufuna ngenze njani ke mina ngizokujive abo mina nesijebha yashaf anami awufunde lapho Dulemang uphala the third udlala nguphi intona udlala ayibo uyazi mos you guys stay mina ngihlala Free State izinto uhlala la uyawusearcha wena music wakho ngisearch music uvela udlale nje wena ungawusearch ima ngizothuka bese la ukuthi ufuna ukusearcha ngqani ufuna ukusearcha ingoma ethini ingoma yes iyenza lapho ngizenzela
Uzinze uhlala la entweni eGoli. I'm the gold girl. So sihlukumeze kakhulu ngo reverse awuzame noma itsipa. Cabanga manje wenzela abantu itsipa manje. Ukatha ngo YouTube. Angithi ngiyakhona. YouTube music angithi. Ayenzi i-account yakho. Awuyenza? Angifakanga So Mina nayo ingoma engiyithandayo. Danso nyana danso. Let's go to groove. Yebo ke sicela isilande. Slim. Anisilande. Kwaceza. Washalaza umlilo, washalaza. Phela Zinzi, please dear me. Uyini ufuna imali? Uthini namanye? Uthi namhlanje ngihlala eGoli because uzinze uhlala khona. I love you so much. Ulava bani? Ulava me. Ngeke phela. Banilava. What time must I fetch you? Siyabo okwamanje sisaya ku high tea. Zinzi wakuva. Mina ngisindisiwe ngumgcobo. Siya ku high tea then ngabo ma late ngabo ma 4 just available. Ibonga zengonya. Ushaka. Uhlungana kaNtandaba. Uhlungana lombelebele. Olohlungana komzungu noberede. Wayicima. Wena. And for sure we should. Wengonya ya. Guys, can I take you to saloon? Hey, mina ngabonga mina. Asam, ubani? Mina ngabonga mina futhi ngabonga ngiqedi. Yabo noma ngathanja abantu abangenze iqiniso ngakhulu. Ngenze iqiniso shame. Ngakubala abantu abangisiza ngingenalutho. Hi, do you? What? No, who's Litha? Ulitha umntana kaNunu. Omunye nje usanga naye. Siyabonga. Ay. Yo, isalune right la. Mina ngicela ukuthemba ngempilo yami. Mina noma ungangithatha ashe amanga ashe mina ngavuma. Nakasho right. No gym vandaag. I'm gym ngama weekends nkabi yami. Angithi yangazi. Sanibona amazulu amahle. Sanibona amazulu amahle we. Sanibona amazulu amahle. Sanibona amazulu amahle. Awuye kubhiya uthenga inkomo lobole. Awuye kubhiya uthenga inkomo lobole we. Awuye kubhiya uthenga inkomo lobole. Si interested mina interested ukuphi nendawo wena. You just lazy nawe uyazi. Kadi weekends kile rest papa. Hayi gym kadi weekends. Best nana. Angithi imali yamagwinya la. Ababhaliza mfethu. Ushuni. Uthini la? Unamali guys. Nginepentrana. Letha. Bye guys. Bazombona late. Bazombona late silambile. Nini sibathuma uthenga ama bye. Bathi ankosi yami ushuni loyo bogela. Sikhuphuka ngawo njalo. Sawubona we estrip. Sawubona
Sawubona we extreme omuhle. Sawubona we extreme. Sawubona we extreme omuhle. Sawubona we extreme. Sawubona we extreme omuhle. Sawubona we extreme. Sawubona we extreme omuhle. Aw! Awuye kuTikTok uthenga inkomo lobole. Awuye kuTikTok uthenga inkomo lobole we. Awuye kuTikTok uthenga inkomo lobole. Kodwa zinzikhona umuntu ongalobola ngotshwala ma. Angithi mebakhonga phela. Siyabonga. Olaba yini? Ngikufunela. Yabo. Sabile aske Aba mesibuya ngobuya noSadam bese ngimgidela ke ngizothetha ufuna ngigide. So you guys Interested to go to study today. It is next month. Okay, anankinga. Mina kodwa ngizolo ngishilo nje ngizothi nje wena. mina ngifuna i-Jerry Curls because it's my birthday month, so I can't go to the salon and play it because ke nyaka go installa ngwanyana ke installation ke bust down. Ngani ngifolowe. Ngathi kumele ukhokhe ngoba uyazipromota la. Promotion, promotion. Promota la. Kumele ungikhokhele Kanti manje. siSadam. Hayi mama ngani uSadam. Uyamazi Ngifuna ilona. ngifuna Kodwa abantu bamaskandi sometimes. Ne right la. Si right Estimi. How? Wena saliwa. Usaliwa ngeka cabane nami. How? Ilwana. Halwana. Ulokethe nje choose any salon you want kodwa akacela ama account number. Ayi cha as abantu. Ubungophila kodwa sasithatha. Bengisaswele. But this is not a paid partnership. Dabu boy bekezele. Mina ngithathini mlindo sibuye. Sizolala nje. Ilima ngemali yami. Uyakhuluma umzimba ukhali imali. Mama idea. Hip-hop na dala ngesinto. Anyades admission. Ayakhala nasaliwa. Akontombe kumama khona. Maningi asidla athi ni popular ekhaya. Saliwa. Akontombe kumama khona. Lindo kuhle yebo ke.